chapter number 8, verse number 35. Who shall separate us from the love of Christ? Shall trouble or hardship or persecution or famine or nakedness or danger or sword? Who then shall separate us from the love of Christ? Verse number 36. As it is written, for your own sake, we face death all day long. We are considered as sheep to be slaughtered. No, in all these things, we are more than conquerors through him who loved us. Verse number 38, Apostle Paul says, for I am convinced that neither death nor life, neither angels nor demon, neither the present nor the future, nor any powers, neither height nor depth, nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God that is in Christ Jesus our Lord. Fundela mfundisi wami ngesizulu. Ngokuba ngubani oza kusahlukanisa nothando lukaKristu na? Noma ukuhlupheka, noma ukubandezeka, noma ukuzingelwa, noma indlala, noma ukuhambaze, noma ingozi, noma inkemba na? Ngokuba kulotshiwe ukuthi ngenxa yakho sibulawa usuku lonke sithiwa izimvu zokuhlatshwa. Kepha kukho konke lokhu siyanqoba ngokunqoba ngayo wasithandayo. Ngiyakholwa ukuthi nakufa, nakuphila, nazingelosi, nababusi, nakho khona nokuzayo, namandla nakuphakama, nakujula, nanto enye edaliweyo akuyikuba namandla okusahlukanisa nothando lukaNkulunkulu olukuKristu Jesu inkosi yethu. Awuthi ngiyanqoba ngothando lwakhe. Mhlanje nje mthandazweni ngifuna ukuvulela lo page nje ukuthi into ekwenza unqobe uthando lwakhe. Cela unibingelele esontweni. Cela unibingelele esontweni. Bingelela umfundisi uSibiya nonkosikazi wakhe. Bingelela umfundisi uGagashe, ngibingelela leadership ya la ekhaya. Women of God all the way from Swaziland, ngiyabingelela prophetess Dlamini, ngibingelela obaba omama intombi ngicela nibingeleleke bazalwane emthandazweni. Ngicela ungiphinde ungitshele losodize kwakho uthi uyanqoba kungenxa yothando lwakhe. Bafundisi bami la umpostoli uPaulose abhala khona kuma Roma 8 umeyiqala nje uqale akhulume about life in the spirit. Uqale athi akusekho mayelivula nje lelo page ulivula ngokuthi nje akusekho ukulahlwa kwaba kuKristu Jesu. Uthi ke because isizathu kungasekho ukulahlwa kwaba kuKristu, it's because through Christ Jesus the law of the Spirit who gives life has set you free from the law of sin and death. Kusho ukuthi ku impossible umuntu maye kuKristu Jesu aphile emthethweni wesono nokufa. Awusanibonani bazalwane? Cela uphinde ungitshele losethothana unqoba nje uthando lwakhe. Yabona ke makaqhubeka umpostoli Paulose uchaza izimpi zenyama, achaza ukuthi umthetho wenzani, bese echaza ukuthi ukukhululwa kwethu so that we can live in the spirit kusenza ukuba sikhululeke kangakanani. Now into esenza sinqobe izimpi zenyama uthando lwakhe. Uthando lwakhe. Into esenza sinqobe izimpi zakamoya uthando lwakhe. Awubazalwane, sinqoba izimpi zemkhathi ngenxa yothando lwakhe. Sinqoba izimpi zangaphansi kolwandle ngenxa yothando lwakhe.
sinqoba izimpi zemimoya nenyama, sizinqoba ngenxa yothando. Uphinde umtshetshe uthando lwakhe lukwenza unqobe. Ukwenza unqobe. Ukwenza unqobe uthando lwakhe. Uma uthi you are not in the realm of flesh but you are in the realm of the spirit. Into engenze ngaphuma in the realm of the flesh, noma engihlala nabe ekhaya, noma engiphila nabe emphakathini, noma engisebenza nabe emsebenzini, bephila in the realm of the flesh. But into mina engenza ngingabe ngisaphila in the realm abaphila kulo uthando lwakhe. Manje bazalwane bami, into yothando lukaNkulunkulu isimanga ngoba uNkulunkulu usithanda sonke. Bese kuya ngokuthi bangaki abazokwamukela uthando lwakhe, bese bayareciprocate uthando lwakhe, bathande yena. So into esehlukanisayo, kube khona abaphila in the realm of the flesh and in the realm of the spirit, ukuthi bonke bathandiwe, kodwa kwase kuba khona abachuza ukulamukela uthando and reciprocate uthando lwakhe. Bafethu kukhonzima ukuthanda uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu awumthandi ngothando lwakho, kodwa umthanda ngothando lwakhe osuku lwamukeli. Siyanqoba ngenxa yothando lwakhe. Kukhonzima ukuthanda uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu ufanele ukuyenza nje ukwamukela uthando lwakhe bese wena umthande ngalo. uNkulunkulu uyathandeka ngothando lwakhe. Lento engiyenza awubafowethu, uNkulunkulu uyathandeka ngothando lwakhe. Lento ekwenza ukuthi uthande uNkulunkulu ucindezelwa, yingoba lento uyabona ukuthi ayixhomekile othandweni lwakho. Ngoba iqiniso lithi uma ucindezelwa awunasikhathi sokuthanda, ama feelings akho ezobuhlungu, kodwa into ekwenza uphinde uphakamise yingoba umthandi ngothando lwakho, kodwa umthanda uJesu uyathandwa ngothando lwakhe. Manje ke Apostle Paulos indoda ke le esike yakubona ukuhamba noNkulunkulu. Uyabona uthi, I consider that our present sufferings are not worth comparing with the glory that will be revealed to us. Which in the spirit, in the realm of the spirit, he has already seen the glory. Ngoba uma uthanda uNkulunkulu uba nesikhathi noNkulunkulu, ngoba uthanda uNkulunkulu so uba nesikhathi noNkulunkulu. Akwenzeki ke ube nesikhathi noNkulunkulu uNkulunkulu angakwambulela izinto ayikhombisa abantu abahlala naye. Awusanibonani bazalwane bami? uNkulunkulu mawuke waba nesikhathi naye ukutshengisa izinto abanye abantu abangakayiboni, eyibonwa kuphela abantu abahleli naye. Mangiphikisa buka nanga uJohane, kuthiwa izwi lafika kuJohane lathi kuJohane, come up here so that I will show you. So we're showing ayibibikho kubantu abangenasikhathi sakhe. Hawu ngibize ngosuku lwakho lwenhlupheko, athi ngifune bese ethi ngiyokukhombisa izinto. Mawuke wangibiza wahlala nami, wangifuna wangifumana, ngiyokukhombisa izinto ezinkulu nezisithakeleyo. It is impossible to walk with God and not know your destiny if you spend time with God. Into ekwenza ukuthi ulokhu ufuna ukuyohlola manje makithi uthando lwakhe lungenza nginqobe, lungenza nginqobe ilaziness engivimbela ukuba ngihlale naye. Ithana nifundise le verse olifundela sho ukuthi siyanqoba kuzo zonke lezi zinto, siyanqoba ngalo uthando lwakhe. Manje ke uthando lwakhe lukwenza unqobe ilaziness.
abazalwane bami into esenza silokhu sigijima siyofuna omeja siyohlola ngoba phela abazalwane bangena umoya ukuhlola abangcwele bangena umoya ukuhlola egameni lokuprofeta. Isizathu lokho ingoba ufuna kube khona umuntu okutshelayo ngawe engabuhlala ngaye uthe ngiyokukhombisa izinto ezinkulu. Bazalwane bami kumele uma ufika kwikusasa lakho ungathuswa yikusasa lakho libe ideja vu ngoba usuke waba kulo kodwa fanele make ungena emotweni yakho uzwe ukuthi le moto ayintsha namhlanje sengeke ngayidrayiva. Umtshethani siyanqoba ngenxa yothando lwakhe. Bazalwane bami kubi ngani kwethu ukuthi ube umzalwane osurprisekayo. Fanele ngabikho into ekusurprisayo. Yonke into mayenzeka ibe ideja vu uthi kodwa ngoba lento ngathi ngiyayazi. I've never been here kodwa ngathi ngeke ngabalana. Pastor Paulos ke uthi lezi inhlupho lezi anginake ngoba sengambulelwe mina inkazimulo eyokwambulwa. Uthi ayikakambulwa ule nkazimulo it will be revealed kodwa yena useyayazi. Useyayazi le nkazimulo. Uthi kodwa le nkazimulo so yingakho kuyinhlupho. Obazalwane bami wohlangana nomuntu enemoto aseyithengeliwe bese kuthiwa kushoda ilicense. Lowo muntu mayeyofunda ilicense akafani nomuntu ofunda ilicense engakabi nemoto. Lo seyibonile imoto yakhe wayinikezwa ukuthi le moto yakho kodwa isizathu singayirelease kuwe ngoba kushoda ilicense. Ube ngena kumfana lapha ya driving school lo mfana lo shaya lithanga akakumuzwa ukuthi uyalishaya ithanga. Angizona kanti nifunda ngani license nini? Khona umfana lo shaya lithanga uma udrive akushaya. Akuthethise umfana engathi uyingane encane umuntu osenemoto yakhe akamuzwa lo muntu. No useyibonile iyodwa into ayijahile uthi amthathisa athi ngiyaxolisa abafo ngenze njani. The reason you behave like you behave when you go through challenges and troubles is because you don't know what is lying ahead of you. You don't know your destiny. You don't know the glory that will be revealed. That is why you're behaving like this. Now, I know of people abayeke driving school beyekiswa ukuthi umfana wayemthethisa. I know of people abayeka bayozamenye ngoba lo mfana wayethetha kakhulu umpostoli. Wayekangene nama vele angithethise nje angishaye ithanga angishaye kabuhlungu ngistembu ngayeka. Kodwa ngiyamazi umuntu ethenjisa umsebenzi kwathi wafanele ukuthola i-driver's license. Kwathi umsebenzi wakho kodwa kushoda i-driver's license. Aye kumfana ofanayo amthethise ngendlela efanayo amshaye ngendlela efanayo umfana wase driving school. Athi musuba silima wena don't break. I don't break ebe ngashintshikisha ubusebekezele. Ingqondo ithi khona umsebenzi. So izathi ungibekezela manje kulezi inhlupho engidlula kuzo ingoba ngiyayazi inkazimulo engibekelweyo. If you don't know your destiny, you will behave like someone who has all the time in the world. Uzokholwa namhlanje kusasa ukhathale. Siyanqoba ngothando lwakhe.
Ukufika masinyane la ngifuna ukufika khona. Angikho ekushumayeleni namhlanje ngiyathandaza nje. Siyathandaza nje bafowethu siyathandaza. Cela ubuke umakhelwane wakho uthi hlala naye. Hlala naye. Hlala naye. Limala no Jesu. Yeluya uona. Athi yena lokho kuhola. Umlando kusola. Umlandethu Sinyathelweni Dumi Senza Alo Na Setluphekwe And we all know that in all these things God works for the good of those who love him. Verse number 28 uthandwa amakholwa kakhulu. Amakholwa ayangixaka ayajumpa awafuna ukuphila in the spirit, afuna ukuphila in the flesh realm. Kodwa bese all things work together. No. All these things work together for good to those who live in the realm of the spirit. Phela lento ifika after living in the realm of the spirit, then all things work together for good for those who love. Ningzwile like I aspil in the realm of the flesh. All things will work together for good. Because if you live in the realm of the flesh, you answer things by the flesh and you do things by the flesh. And if you live in the realm of the spirit, you answer in the spirit. You do things in the spirit. And then all things will work together for your good. Mawuphila in the flesh ufuna ukuzenza wena zisebenzelane zibe ngokuzi. Ikhona lento engishoyo kodwa bayayizwa lento abangcwele. Mawuphila in the flesh ufuna ukuzama ngamandla akho ukuthi akwenzeke. Kanti akwenziwa amandla omuntu. He makes ngisho inhlupho to work together for your good. Because awumlahlanga ngesikhathi seyinhlupho. Umlandele eduze ngesikhathi seyinhlupho. Ngelanga imali ingekho kwangabona umuntu ukuthi anginalo ngisho isenti ke namhlanje. Because I live in the realm of the spirit. I don't live in the realm of the flesh. Angiphili ukuthi khonani. So we said again, and all things work together for good. I don't know who I'm talking to. Kodwa wena uzonqoba ngenxa yothando. Mawungasulahla uthando kaNkulunkulu uzonqotshwa yizo zonke izimpi. Ungizwile umuntu? Mawungasulahla uthando lwakhe, yonke into izonqoba wena. Kodwa mawungasugcina uthando lwakhe, uzonqoba zonke izinto. Mangithi zonke izinto ngiyazizwa ngithi zonke izinto. Nalokhu unimpostoli yebo zonke izinto. Nalokhu yana yebo zonke izinto. Nalokhu yebo zonke izinto. Uzonqoba uthando lwakhe. Gcina uthando lwakhe. Uzonqoba yonke into. Gcina uthando lwakhe uzonqoba yonke into. Phela yonke into efikayo enhle nembi ifikela ukuzocinga ukuthi uthando ungalisho. Yonke into sizonyakazisa uthando. Enhle yembi angiphinde futhi enhle yembi. Amakholwa ayasuka njalo uma ukhuluma ngalezi zinto amakholwa vela acaba ngezimbi kuphela. Umuntu uyasuka othandweni asuswe into ezinhle. uNkulunkulu amnika ibreakthrough yena asuka othandweni.
khona amakholwa gagashe engathi ngingathandaza ngithi Nkosi awumgcine kule nkinga kuyo ungamsusi ngoba mayike wasuka Nkosi uyeduka khona amakholwa umthanda uJesu ume nezinhlupho athanda athiwa yini ithiwa izini zokungisondeza ithunywa zokumsondeza khona umuntu oyengeve emthanda uJesu la engakayithola ibreakthrough ethile wanele wathola yena ngisho uthando lokuthanda uJesu uyalibona ukuthi lunciphile luya ngokushona enzansi khona umuntu ongathi ungathanda uJesu myeke Jesu engaqashiwe myeke ngathi unesikhathi sokuthandaza uma engaqashiwe myeke Jesu. Sangihlala namakholo iminyaka eminingi khona ikholo libonayo ukuthi mamhlali umsebenzi ngawutholanga nje lifika kuqala lihamba mumva aligadwa ufika nje ngomele wena Nkosi yami ngomele wena kusho ikholo lisho linezithunywa li-apply alikasho ufika ngomele wena inhliziyo yami ngisho izandla katshalo iworship team sakayiphakamisa yomele wena akomele yena ufuna umsebenzi ngoba ungawuthola umsebenzi kumenza asondele kuye soke ungavumi nokuhle kukususe kuphi ngoba wena naloko kuhle unqobe kwafika ngenxa yani ngavumi nokuhle bazalwane bami ngavumi nokuhle ma kingdom citizen umoya ongcwele uyangilekelela nje ukuthi sengathi ngalokho nginishumayeza ngaleyo nto ba ningabantu abangaxakekile manje nivele ngicabanga ukuthi amanye amavesi awabantu awa-apply kini. No, they do no longer apply to us. Asinazi inhlupho thina. Sinazi inhlupho thina. Asinama-struggles asistrugglish. No. Nokuhle akungalithatha uthando. Wakhuluma isimango uNkulunkulu wathi uMapostle Paul nithakatha ubani maGalathiya amahle. Wayikhuluma nebandla njengani? Lalingena ama-struggles. Bandla laseGalathiya lalingena ama-struggles. Wangebona abantu abaxakekile. Abantu abafana nani ma-kingdom citizen. Kodwa waqhamuka uMapostle Paul nithakatha ubani? Who bewitched you maGalathiya? Wathi nginitshalile. Wathi lishonephi uthando? Yaqala. Ngoba kuyenzeka mama umfundisi uNkulunkulu asibusise ngemishado ngemizi ngeimoto ngeingane eziphasayo ngama-distinction asibusise uNkulunkulu ngayo yonke into enhle ongayithandazela noyicabangayo bese silahlekelwa uthando. Kanti lolu uthando ilona esikwazi ukwenzani ukunqoba ngalo. Ubona umzalwane udefeatwa isimo imoya yasemkhathini kodwa unayo yonke into kodwa imoya yasemkhathini iyamnqoba ingoba lento yokunqoba kase nawo. Ungabe nebhizinisi kanti awusenayo into yokunqoba ngoba kuyofika amadimoni afikele abantu abanamabhizinisi uyonqoba ngani? Awusanibonani bazalwane bami? Ungabe nomsebenzi omuhle ube isikhulu emsebenzini kanti usulahlekelwe into yokunqoba. Ngoba kuyofika amadimoni afuna ukulwa nabantu abalawo ma position uyonqoba ngani? Into esinqobisayo. Ngikuvezela njalo ngikuvezela. Umoya ongcwele tesinqobisayo bazalwane bami uthando likaNkulunkulu. Uthando likaNkulunkulu. Usefika ke ku verse number okay besala phayana athi
Athi, and all things work together for those, good for those who love him. Ngicela siyi-underline na le mfundisi. Those who love him. Things work together for those abafowethu. So akuthina sonke siklema things work together for good. Fanele siqale sicinge ini. Usamthandani? Usamthandani? Ngoba they can't work together for good ungasamthandi. They work together for good for those who love him and who have been called to his purpose. They are still in the purpose that they have been called to. How? Uyayizwa leyo nto? Basacingwa kwi-purpose batholakale. And then things work together for good. It was good for them. Phela uthando malike laphola ubusatholakala kwi-purpose. It works together. It works for good. Together for good to them that love the Lord and who are called by his purpose. So they are still found in the purpose. Mayivumele lento yamakhola yokukhuluma ngobude bendlela. Mayivumele lento uyinqabe lento yamakhola amakhola athi ngenxa yobude bendlela nathi sasivutha kanje wacinywa yini? Ngina 30 years nginje. I'm serious. Ngina 30 years nginje. From 1996 ngo 2006 una 30 years esindisiwe. Ngangawe eminyakeni yakho. Mina eminyakeni yami ngisindisiwe. Yabona wona impilo isixakile la ku 30 years. Mina ngisasempilweni yevangeli la ku 30 years. Ayikakanqaki. Ayikho lento ethi ngenxa yobude bendlela siyakhathala endlela. What keeps us winning? What keeps me waking up every morning and I want to speak to him, I want to pray to him, I want to worship him, I want to serve him, I want to serve his people. Akubona ubude bendlela. Angikholwa la endlini ukuthi ukhona umuntu ono 30 years asindiswa ngaphandle kwami. Angikholwa ukuthi ukhona umunye. Manje ngiyacabanga nje ukuthi usukha sewunobude wena bendlela. Kodwa sika hawu ngo 10 years usunobude bendlela. Uyazini ubude bendlela wena? Into egcina umuntu enqoba kuJesu uthando lukaJesu. Akukona ukuthi akufika izinto kodwa uthando lukaJesu. Thando lukaJesu. Lendlela yensindiso ukubazana noma ngazi kanti kwenzakala namhlanje la endlini. Kule ndlela yensindiso kuke kwenzeke nabasindisiwe bafuna ukuthi uyeke ukusindiswa. Into egcinayo yini bazalwane? Hayi lwabo lukaJesu. Gcina uthando lukaJesu. Gcina uthando lukaJesu. Gcina uthando lukaJesu. Ngivale lento sithandaze sigoduke. And what then shall we say in response? How bafowethu to these things? What shall we say in response to these things? If God is for us, who shall be again? Who are us? Those who live in the realm of the spirit, those who keep the love. Lo asa ngifuna uyifake kuwo kanti akukhulunywa nawo. Wona noma lo asa. Lo asa wabantu abamukela uthando lwakhe base bayamthanda nabo ngothanda abathande ngalo. Each and every day bavuka bemthanda.
bangene emanzini amaningi baphume bemthanda ngisho bephakathi emlilweni basamthanda babephuma basamthanda wabuza uDaniel uzokuxoxela wakwangena emphandweni weingonyama esamthanda wahlala neingonyama wamthanda waphuma izwi response yakho uma inkosi imbuza ngaye ukuthi uNkulunkulu wakho omthandazayo uNkulunkulu wakho omthandazayo njalo usekukhiphile yini uthi makabonge uNkulunkulu akacomplain ngoba ngishe phakathi emphandweni uJesu umthanda usemgodini umthande akasho ukuthi ungibuzani ngalowo ongiyekelena ngifaka lapha phakathi hayi lo akangicabangeli kusho wena bese ucabanga ukuthi if God is for us nawe ku us ukhona uNkulunkulu umyekile waphonswa emphandweni kodwa usamthanda wahlala ubusuku bonke kwaze kwasekuseni usamthanda awena wa broke usuku olodwa nje language isuke isishintshile mina ngikhuluma ngomuntu ohleli namabhubesi ngoba manje lento lokuthi lokusithi ingonyama mhlawumbe ucabanga ingonyama kaJuda ngisho amabhubesi khuluma umuntu mina ongene wafakwa namabhubesi wahlala nawo ubusuku bonke wavuka ekseni kwathi wathandela uNkulunkulu wakho wangathi ngingangibuzi ngaloko wathi makabonga so uNkulunkulu simthanda uyabona mase umthanda ngempela ke wazi laba bamthanda bengene emphandweni bamthande bekhishwe emphandweni bamthande bephonswe emphandweni bamthande bespend the night namabhubesi bamthanda uNkulunkulu uyathanda cabanga ungene emabhubesini ngenxa ukuthi ubuthandaza kuye ayikho icala lenzile no ubuthandaza kuye futhi uNkulunkulu onamandla onke futhi ubuthandaza icala lakho ukuthi ubuthandaza kuye ufakwa engonyameni nje emabhubesini ngoba ubuthandaza kuye I mean, one would think this God would just like, hey, Daniel. No, he let you go through it. He let you go through it. I don't know, let me talk to you. He let you go through it. He's scaling the love. He let you go through it. He's checking the love. He let you go through it. He wanna see the love. He just want to see the love. Will you continue to love me through it? Through it all, I've learned to trust in Jesus, and I've learned to trust in God. Through it all, Oh, ooh, through it oh, I've I've learned learned to to trust. depend. Oh, Now what shall we say in response to these things? If God is for us, who can be against us? He who did not spare his own son, but gave him up for all of us, how will he not also, along with him, graciously give us all things? Yabona kumuntu othanda uhlala kanjani? Uhlala ecabanga ukuthi uNkulunkulu uzongenzela. uNkulunkulu uzonge angazi ukuthi emthandazo nibuzothi uthandazelani. Kodwa mangabe ugcina uthando likaNkulunkulu, uthando lukuwela uzothi uNkulunkulu, how can he not do all things for me? If he spared his son, how can he not do all things for me? How can he not graciously give me all things? How can he not graciously give me all things? If he graciously sent his only son for me. Uzo emthandazweni ke angazi ukuthi ubuzothandazelana, but umuntu ogcina uthando uthi I know he will do it for me. I may not wake up tomorrow and I have it, but I know he will do it for me.
I may not get it the next day, but I know He will graciously give it to me. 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 That is why as I shout hallelujah and amen, because I believe He will graciously give it to me. Sathi ke uPawulos la sifunde khona sesithandaza. Who shall ubani isho mfundisi wami verse 35 ubani kepha ke okay verse number 35 ngubani oza kusahlukanisa nothando lukaKristu umbuzo ke na lona sena uPawulos uthi mase ngibona izonke lezi zinto ukuthi ukunqoba kwami kusothandweni pho ubani banongangihlukanisa esemfundisi wami noma ukuhlupheka hawu Noma kusho ukuthi ukuhlupheka kunayo into yokwenza abantu balahlekelwe uthando yeah noma ukubandezeka noma ukuzingelwa hardships. So if people are in hardships or are troubled, genzeka balahlekelwe uthando. Yes sir. noma ukuzingelwa Persecution, noma indlala famine, noma ukuhambaze nakedness, ukungabi neimpahla. Ngqoka into eyodwa. Kusho ukuthi nako kuyakwazi ukuthatha uthando lwakhe. Hey, Pastor ngavuma ukuthi nokuhambaza. Ungihlukanise. Ngihlukanise. my God Hlupheka. Kuyabenza abantu bamshiya uJesu. Kuyenza umuntu ashintshe isivumo sakhe sokholo. Ngenxa yokuhambaza, ngenxa yendlala, ngenxa yebhande legushi. Ngenxa nje yebhebheri. Ashintshe isivumo sakhe sokholo. Umfice esekhothame kwamanye ama-altare. Uthando likaJesu alisekho. Ngoba akwenzeki umthando uJesu uye kwezinye indawo. No, we do no longer live in the realm of the flesh. We do no longer live in the realm of the flesh. So akwenzeki ukuthi amthande uJesu. Akwenzeki bazalwane mami ngiyafunga ngiyagomela ngisho ngathi khona umama opeta nayo ngeke kube intwana etheni uzopeta nje kuphela ngeke kube ngekagcaba uzopeta nje futhi umama usebenzisa umlotha uma usamthanda uJesu awuyilapho awuqalazi ukuthi singaphi ubanjwa uthando isizathu waya lapho ngoba umthanda uJesu. Siyeke lento yesiqede siyeke ngike ngilalele kuxoxwa ukuthi hey mzalwane wenza ukuthi kunento engizwa angikwazi ukuyichaza bese ngiyabuza ukuthi yasindisiwe esindisiwe ngoba ngiyayazi insindiso uma wahlangana nesiphambano wangathola ngoba kuyenzeka ukuthi igazi lakuhlanza ucabanga ukuthi yilo kanti kwakuyilelaliselelesa ngapha ka right wawezwa machaphazela egazi kodwa ucabanga akukanta kuwona kanti iselelesi lesasingapha ka left. Ungahamba ibanga lide uthi wathola wahlanzwa ngegazi likaJesu kanti usho ngophela iphambano zazi intathu fanele ukucacisa ukuthi isiphi ilona igazi lasiphi isiphambano ngoba ngiyalazi igazi lesiphambano sikaJesu ukuthi mali ke la kuhlanza awubuza ukuthi uvesi bani
uthando lwakhe lukubamba ngendlela ukuthi noma ungalala ungadlile ungamana ungadli. Leya mpahla yakulesi yasiphambana bafethu kwenza ube ne-pride yokuthi ngamane ngihlale nginje kunoku. So iyakuvela ngithuka ngithi wathola liphi? Umthanda uJesu bazalwane bami ukwenza ungayi kwenye indawo for usizo ngoba usuyazi ukuthi he will graciously give us. When yofuna kwenye indawo usizo if he will graciously give us. Thando lika Jesu bazalwane bengixoxela omunye umuntu sesiyathandaza. Sazi bengixoxela bani? Ngithi mina ngiyazi into yokuthi ngingathiwa nje ngibhorekile. Bhoreki futhi kuwesi ke manje mabase ngumfundisi nje kuwesi kakhulu nje. Angazi umfundisi ubhoreka kanjani. Ngisaxoxa ukuthi ikholwa libhoreka kanjani. Ikholwa kuthiwa nje libhorekile ikholwa. Into sindisiwe. Mina ngazi ukuthi umuntu maye osindisiwe ume yedwa uthola ithuba naye. Hayi umuntu maye yedwa uthola ithuba naye. Either uyafunda, he's saying something. You are meditating, you are taking time with him. Mina ngisho ngibuka imovie ngithola isermon ngoba mangihleli nje ngisiwe ngihleli naye njengoba ngiyibuka nje ngiyibuka naye. Ngibuye sengithi khona imovie engayibukayo bazalwane. Ngoba ngicathi ngiyibuka bengiyibuka naye. Kwaba khona izinto ayishoya angikhombisa zona. Manje ngithi kulo mzalwane ngake angisazi ngabe ngixoxa nobani. Ngithi ngake ngelinye ilanga ngizwa lento mamNgcobo kaFlorida. Lento kaFlorida manje ngibona ngathi nami shushe ngathi angikho right kahle iFlorida ngingawazi. Uyabona? Uyabona njengo Oceans Mall. Angithi uyawubona Oceans Mall uthi uyabona ngathi uyagula kahle uma ungawazi Ocean. Khona ngathi wrong ngawo Oceans Mall ungawazi. Kuba khona kuba nefomo. So nami kwakusakhona into kaBadlona kaFlorida. So abanye abangani ke bathi kimi, "Hayi man, asahambe siyodla eFlorida." It was Friday afternoon. Asahambe siyodla eFlorida uhlala uthi ufuna ukubona eFlorida. Uyabona? Angithi kuyanconya eFlorida, kuthiwa kunama restaurant eFlorida. Ngisho kukhulunywa nje kuthiwa ama bless aseFlorida. Yabo, sithi iFlorida indawo yabona nje. Yabona. Ngihambe prophet. Ngiye eFlorida nabangani bami. Ngizihamba ngesilahla seBM. Ngangicasulwe nje omunye umuntu nje owayengicasulile nje. Ngihambe ngeFlorida ngithi ngifuna ukuyodla eRestaurant. Bazalwane ngafika ngapaka imoto. One eFlorida ayikho iparking. Khona into engiyakuyo njalo nalento. Bazalwane uthando lika Jesu lisenza sinqobe. Uthando lika Jesu. Ungayikhohle into engitshela yona namhlanje uthando lika Jesu kwenza unqobe. Into ekwenza unganqobi awumthanda uJesu. Unamanga umthandi, uyamculela awumthandi. Uyamthandaza awumthandi. Uyamshumayela umthandi. Uyamklinela esontweni kodwa umthandi. Sihambe nalabo bazalwane. Masifika kulo Florida. Sifika siyipaka imoto lapha phezulu oba kugcwele. Bese sehla ngeenyawo. Literally phambi kamoya ongcwele. Mama uMthimoni, restaurant yokuqala mangingena. Angiqaba umntwana. I-restaurant angiphiki, i-restaurant. Kodwa manje ngapha khona la ungena kumnyango wodwa. Abangena ngapha bahlala phansi bedla, bangena ngapha bayadansa. Kunama lights ngithi. Kunama lights alokhethe imbali. Ngithi angengikwazi ukudlala sidlule. Singene kwelesibili. Fica amantombazana afuqa lento efuqwa, khona efuqwa ihapu. Afuqa ihapu amantombazana afuqa ihapu. Hawu! Iyadliwa la amantombazana afuqa ihapu ngapha.
Ngithi ngiyabekezela ngibuka imenu ngoba phela igama liphezulu le restaurant. Ngithi ngiyabekezela ngibuka imenu iphuquza intombazana ihabhu lapha ngithi nayi cancer weJesu. Anqaba umntwana. Ngizoni kahle bazalwane. Ayikho into eyisono la. Ngizodla e-restaurant. Anqaba umntwana. Endithi e-restaurant. Hayi sehlele kweyesithathu. Sehlele kweyesine. Angiyazwa nendlala ke manje ngibambile. Hayi ngibekezele kwenye restaurant eyisekhoneni. Sihlale. Kanti lamantombazana azongena la. Angena lamantombazana igroup afika ahlale kwitafula eseduze kwethu. Ayikhiphe lento yawo. Lento yawo iyabili kula isigubhini. Ayibazalwane ngase ngiodile. Yazi ngathini bangani bami bangihleka kwakuyitemu labo le ndaba engixoxela yona. Ngathi uyabona ngisekuthunjweni. Ngisezweni lokuthunjwa. Ngathi ngizolihlabelela kanjani ihubo lika Jehova bahleka. Ngathi asambeni bafowethu. Saphuma ngilambile. Sengitshelwa umunye uthi hayi akuyiwa kuFlorida ntambama. Kuyiwe mini mawufuna ama restaurant nangusa nawe uyazi. Kuyiwe mini mawufuna ama restaurant. Emini ngeke uyithole yonke le yona. Ebusuku lama restaurant ayaconform. Ayaphenduka. Abe restaurant abe club angazi. Bathi ngizama ukuthini bazalwane? Akekho umuntu owangibonayo la. Nganginabangani bami lapha. Sasingajajani futhi sasazi sokudla. Kodwa uthando lwathi angiyeno wala ngazizwa ngithi hayi ngisekuthunjweni la kusezweni lokuthunjwa. Phuma ngahamba. Ayikho into ngeke uyinqobe. Uyinqobe ingakafiki ngisho angazi ukuthi yini ongathi usathana ungilinga ngayo lapha ya. Ngoba bazalwane enye yezinto usathane akasoze nonjabula kulinga ngento engasona isilingo sakhe akasona isilima kayiqeda inhlamvu zakhe. No, he doesn't waste it bullet Satan. Usathane ngeke akulinge bazalwane bami isikhathi sesiphelile. Usathane ngeke akulinge kanti into ababasathi ngikade ngagcina ukushumayela. Akusayekeki ngifuna ukuyeka kuyeke. Usathane ngeke akulinge ngento engasona isilingo sakho. Uyabona mina lapha ya. Ngathi mangiphuma. Khona umuntu onamathele kanje emotweni yami. Mina ngiyasazi sami isilingo. Yabona yonke lento abayiphuquzayo. Angeke usathana ngilinge ngazo. Angaze nje ngilingwe ngeinsango. Ngeke uthi ebudaleni ngeke nje. Ngeke usathana ngakulinga leyo. Ngeke nje. Ngeke usathana ngilinge ngotshwala, angikaze ngibe isidakwa. Akaze nje ukuthi kuwa ngisidakwa ngeke ngilinge ngotshwala. Yabo? Mina ngisho ngathiwa ngiphuza iglass red wine. Akusona isilinga kubona utshwala kimi. Ijuice. Ngisho ngiphuza isacrament lela la kingdom life elibabala. Akusosilingo kimi ayikho imvubelo evukayo. Uyayibona leyo nto ngoba akaze kube isilingo sami. Akaze nje kube isilingo sami. Angeke futhi angilinge ngabafana. Akaze kube isilingo sami. Ngiyakutshela mina isilingo sami yini. Mawubuza nje ngami ngasekhaya isilwi. Isilwi. Naso-ke sami isilingo. Ngiyasazi bazalwane. Nginqoba ngothando lwakhe. Nangakho ngafuna udelelo umuntu ku Facebook ngoba ngifuna ukumbona umuntu. Isona silingo sami leso.
ukuthi bangasebenza i-overtime onombulelo nomama unokunjana ukhuzo beyongikhipha nomama Mngcobo ungasetshenzwa kanzima ngoba isona silingo sami ngoba ngiyasazi lesi silingo ngibamba uthando loNkulunkulu nginqobe ngalo but uzobona usathana mangiphuma khona umuntu osencike emotweni yami ufuna ukuphuma manje la ngi-agitated kwewabasendaweni bese ba-agitated you don't want to be here and angimazi udakwephi lo osencike la bazalwa ngoba bene ngibe nendlela yokuphuma ukuphuma kwami kodwa kwasho ukuthi fanele ngihlehlele kuye ukuze ngihambe manje uyambona sathana wengilinde phi ukuba lo muntu waphuma ngoba sengihlehlele kuye ngoba cha ngahlehlela kuye bazalwane bami ngahlehlela hayi kuye kwimoto eyayimile ngahlehlela kuye ukuze ngikwazi ukuphuma kodwa uyacabanga ukube umnikazi wale moto waphuma ngathi ngihlehle angitsho siyabona ukuthi bese ngifaka kuphi thank you ubusathana soze ingakho noma ungahlala nabangani baphuze ishampeni baphuze iglass yewine mabeqeda ukudla wena ngoba kunemvubelo ngaphakathi kuwe owalandwa kuyo ungayithinti phuza ini wena phuza ini wena ngisho ngathi umuthi womkhuhlane iBenylin wena ungayiphuza iBenylin ngoba kuwe kuvele kuvuke ini imvubelo siyanqoba ngani ngothando uma bazalwane walandwa uJesu unenkinga yokubhema wayeka ngenxa yokuthi ususindisiwe ungahlali lapha phambi kwase Kingdom Life uhlala isikhathi eside kunabafana abahluphayo baseres bajwala ukuma lapha ekhoneni babheme bayakubhemisa wena ngeke kulunge kuwe ngeke kulunge kuwe ngoba leli yaphunga labo lizovusa izinto siyanqoba ngani uthi khona izinto esingayinqobi ngoba ngenxa yakubona abantu abanye ngenxa yesonto noma ngenxa angazi ngenxa yani bazalwa esingqobisa ukuthi sithanda uJesu and I want to call you to that place today of living a life of loving Christ. A life of loving Christ will make you come to church without anyone telling you. Bazalwane mami ngicabanga ukuthi wenzani endlini uma sikhonza. Mhlawumbe athi ngiyeke wena mhlawumbe uyazi mina nje ngingenzani endlini abazalwane bekhonza. Ngathi ngigula ngiya eGoli ngibuka abangcwele ku live. Ngisuke sengigula ngithi onkosi yami mina uyabona akukhonzeki kahle ku live ngiyamangala nje ubulokhu ucofa amen ukuthi lento uyenza kanjani every day ngiyamangala uthando lwakhe luthi sengathi ngingahlanganyela nabazalwane uyayibona leyo nto yabona angithi khona izimo ezikuphoqayo ukuthi ukhonze la kodwa khona into esuka ikhala man usukuthi ngiyogijima nini mhla kuthiwa uye enkonzweni usuke ugijima ngevesi ngajabula lapho bethi kimi masiya endlini kaJehova ngoba khona uthando lwakhe that draws you. Please stand on your feet.